Webafowethu, ngeke nikholwe, uBig Zulu ke laphana ke senze into engalindelekile ke laphana ke, ebongela kuMthandeni ngegcokama elisha ke ngengoma yakhe ke ethi Gushi ke laphana ke hambisana noma uhu, embongela ukuthi ke ikwazile ke ukuthi ihlanganise ke u1 million viewers on one day ke laphana ke nama awana ke ambalwa. Lento bafowethu ke ishawe lihlombe kakhulu einkundleni zokuxhumana. UBig Zulu ke uvele wabhala ke nayo inkulumo ke ngokukhethekileyo ke laphana ke ebongisa ke igcokama ke elisha. Bafowethu, ake ngiqale ngibingelele nje abantu abaqala ukusijoyina kuleli khasi, ngiphinde ngamukele wonke umuntu, ngithi singakhohlwa ukucindezela button ka-subscribe ke ukuze ke sithole ezinye ke izindaba ke laphana ke enginenzela zona. Le nsizwa ke yakwaZulu ke laphana ke ithe ke isathatha leli thuba ke lokuthi ke ibongise ke umfoko amanqele ke laphana ke, yathi ke ibonga nanokuthi ke ibona umaskandi ke ukhuphuka ke ngale ndlela ke, uthi ke yinto enhle kakhulu ke lena ke yenziwa ke uMthandeni ke laphana ke. Waphinde ke wabonga ke yena ke unosisi ke uNomcebo Zikode ke, waphinde wabongisa ke naye ke intokazi ke laphana ke uMahu ke laphana ke yodumo, njengoba ke sibona ke bafowethu ukuthi ke iyatrenda kakhulu ke lezi ngoma ey'nkundleni zokuxhumana, njengoba ke nangama trending song ke zilokhu nje zihlale phambili njalo ke. Lento bafowethu ke siyishawele ke ihlombe kakhulu ke laphana ke ey'nkundleni zokuxhumana ke, isenzo ke sika Big Zulu. Sikhumbule mesikhuluma ngo Big Zulu ke, sikhuluma ngomuntu ke laphana ke owakuwanikela ke ngolwa Ndlunkulu ukuthi ahambe yosebenza ke noMthandeni ke. Akakwenzanga ke ukuthi ke uMthandeni mesenze kahle phambili ke angambongeli, kodwa ke uthe nje uyambongela kakhulu futhi ke ngamazwi ke anesizotha ke awabhekisa ke kwigcokama elisha. Yize-ke noma uMthandeni ke athe bhuti omdala gonyuluka, kusho ke igcokama lisho ke kuBig Zulu ke laphana ke. Asazi ke bafowethu, thina sikuthatha sikubheke.